Isahluko sesikhombisa, Uvulindlela. Ekuseni ngesikhathi isibhakabhaka sisamhlophe, uSibu wavuka ephakathi kwephupho nesambulo. Amaphupho akhe ayegcwele izwi likagogo, kodwa manje kwakungeyena yedwa owayekhona kule ndawo yesiphetho. Kwakukhona indoda emdala, iso elilodwa livulekile, elinye livaliwe, njengokungathi liyalinda ukubona okukhulu. Uyawuzwa umsindo wamanzi? Kubuza indoda. Yebo, kuphendula uSbu. Ngabe yizinkanyezi ezikhuluma? Cha. Yingqondo yakho ekhuluma kuwe ngendlela yemvelo. Amadlozi awathumele. USibu wavuka, wazibamba isifuba. Kwakungephupho. Kwakuyisimemezelo. Kwakudingeka asuke eThekwini, ehambise izinyawo zakhe enyakatho, aye eMqanduli, kodwa ngegquma leZondi, lapho abaphansi behlezi khona phansi komuthi wakudala. Wayehamba emgwaqeni, enamandla angaziwa, ehamba naye umoya kamoya. Kwesinye isikhathi wayema ebheke imifula, ebheke abesifazane abageza izingubo, abasha abahleka izindaba zomgwaqo, amadoda adla umngqusho esitaladini. Wabona ukuthi abantu bayaphila. Kodwa baphila ngaphandle kwentaba yabo. Intaba yangaphakathi. Ugogo wake wayekade ethi uma umuntu engasawuqondi umthombo, usengumhambi ophoqelekile. Qala ube ngumhambi ozikhethelayo. Lapho efika eMqanduli, wangeniswa endaweni enkulu, lapho imindeni ibizile abelaphi, izangoma, nabathandazeli. Kwakuwumkhosi wokuhlanza, kodwa hhayi izidumbu, kwakuwokuhlanzwa kwezimvu. Kule ndawo, wonke umuntu wayeletha into eyodwa kuphela, iqiniso lakhe. USibu waphakamisa izandla, wayesekhuluma, kodwa akakhulumanga ngokuzibona njengomholi. Wakhuluma njengomphathi womlayezo. Izwi lamphuma ngenhla, njengokungathi kwakuwumfula ogeleza esifubeni sakhe. Siyizinsalela zento enkulu. Kodwa uma sizihlanganisa, siphenduka umgogodla wesizwe. Akusadingeki siphile sibhale izincwadi zomzabalazo. Ake siphile njengezincwadi uqobo. Imvelo isikhuluma, kumele siyivumele ukuthi isifundise. Ngemva kwenkulumo yakhe, umuntu omdala waphakama, wayengumeluleki webandla, eyingxenye yelifa lakudala. Wathi, Namhlanje uvulekile umnyango owalvalwa izizukulwane eziyishumi. Uyisango. Izandla zashaywa, kwayiwa emngcwabeni wakudala wokuvuselela isivumelwano. Umuthi wamaphupho waphuzwa, kwakhulunywa amagama omoya, kwakhishwa izibongo ezimfihlo. Kwaphuma intombi esencane.